Kukho umuntu la. Yebo, amaphoyisa lawo. मन आकाशी पाखलो हसन झुलकेचा वारा Ujani mnumzane awusukaneni madoda unestyle unsompu kakhulu Yenza kakhulu azoke मन पाण्यात मासो Uzofika nini nomzane? usezofika khuleka Kodwa nini? Kusesikhathi singakanani? hey Vinki hambe sitiye lapha emaphoyiseni nabo bayazi raya Hey, umenzeni wena ubaba wami? Hey, khuluma umenzeni ubaba wami wena? hey ntombeni oshika ngasilutho mina Uma ngabe khona into eyenzekile kubaba wami uzoyikhotha imbenge yomini. hey asambeni kungcono uvele wehlisa umoya मला येड लागलं प्रेमाचं मला येड लागलं Khuluma. hey uyayiboya into enizokwenza yona maqhubeka ushaya abantu besifazane Hey, where are you? Mphathi omusha njalo loyo. ऐकना जनाचं ऐकना मना bekumele ngenze njani ngiphethephi mina ubukhotheni umgunyathi nokuqola imali Mnumzane yazi mina ngikwazi ngokwanele umthetho mina ubufakazi uthola inkontileka ukuthi ubambe mina Kungani ungenanembeza? Ulisola kanjani iphoyisa elilunge kanje ngezenzo zakhe engcolile? Nomzane, ungamvumeli lapho unyuke. Mnumzane sebethumele uvata kanye nousana Lungile beka khona lapha yebo mnumzane woza wena zama mnumzane mawudla itofi ngalezi sikhathi ngiyazi inhliziyo yakhe ivulekile ngingamtshela ngalokho प्रेमाचं asama Bukela ithanda liphakelwa njalo ngomsombuluko kuya kwisonto ntambama makugabanxa ihora lesishagalolunye kustakanya kuphela